Sanibonani，你们好。今天我们要继续学习数字和家人。34 amashumi amathathu amashumi amathathu 44 amashumi amane amashumi amane。下面我们一起造句。你的叔叔和阿姨多大了？ Baneminyaka emingaki umalume wakho kanye nobabekazi wakho? Baneminyaka emingaki umalume wakho kanye nobabekazi wakho? 我的叔叔40岁，我的阿姨30岁。Umalume uneminyaka engamashumi amane. Ubabekazi uneminyaka engamashumi amathathu. Amashumi amathathu. Amashumi amathathu. Amashumi amane. Amashumi amane. Umalume. Umalume. Ubabekazi. Ubabekazi。让我们再说一次。Baneminyaka emingaki umalume wakho kanye nobabekazi wakho? Umalume uneminyaka engamashumi amane. Ubabekazi uneminyaka engamashumi amathathu。我们的课结束了，请记住要点赞、订阅和分享。下节课见，再见。